Mam Nazareta ithandana aye mama ngisanda babe muntu munye abibambe ngisanda Sachababi Kutukuye Auma Nazareta Imani Muni Kunani Zutanda Ujaufa Auningahlale Yeshuvana Anizulazo Ujaufa Yathandana Niwe Mungu Tandana Batwana abahle basezulwini inkonzo okuhlangenwe ngayo namhlanje inkonzo yokunikela akuyona inkonzo yokushumayela sixwalisa nje ukuthi usuku lwesabatha futhi ke obaba basinikezele lithutshana elincane ngoba singabantu abasuka kude ayibonge inkosi ngingowakwaQaba isibongo sami ube ngithulile baba umhayise ekseni uqabeke uGumede ngiyethemba uGumede bakhona lapha eSwatini baningi akukho la bengekho khona ngoba umthetho wabo abantu bokuqala kakade ngibona abantu bokuqala owakuthiwa abangoni abenguni ayibonge inkosi silapha indluzelo ezezulu ngenxa yothando olwasihlele emhlabeni olubizwa ngoShembe engingazi ukuthi ngoba ngisho khokho bami akaze bafike kulezi intaba angikhulumi ngobaba okhokho bami akaze ngizwe ngisho emlandweni ukuthi bake bafika ezweni laseSwazini angazi ukuthi ke ngangizofika eSwazini uma kwakade kwenze njani ngaphandle kwalolu thando olwasifikele emhlabeni olushembe lwasihlanganisa lwasenza sangabantwana bamuntu munye ayibonge inkosi bantwana benkosi indaba ewushembe into enkulu kakhulu ofanele sithi noma sixakekile kodwa singalibali ukuyibabaza ukuthi ayi noma ngaxakeka kube nje kodwa khona kwafika indaba enkulu emhlabeni ewushembe ngoba angazi ukuthi kulelizwe elikude kangaka ngangiyofika ngiyokwenzani nowasemthatha wayengafika kulelizwe ezokwenzani njengoba sibuye emthatha nje silalela nje indaba eyodwa egama layo ushembe mayibonge inkosi bantwana benkosi silethwe uthando njengoba sikulezi intaba nje awungakho ukuthi ngoba sinemali
akungakho ukuthi ngoba seswele sukwenzayo namhlanje niyazi usuku lwamaholidi bonke abantu basemakhaya ufika izihlobo zabo abangahlali nazo kunemicimbi ngisho kusasa bekunemicimbi ngisho izolo esiyeqe ngaphezulu kodwa ngenxa nje yothando sikulezi zinto sithe siyabuya siyobe sikubona okunye silethwe uthando bantwana benkosi olwasihlanganisa olushembe ngoba lolu thando lwethu olunyazi lwezulu kwezinsukwini ezimbalwa luza kulezi zinto uma luza kulezi zinto abake unyazi lwezulu luza emazweni akithi okufanele basifike sizobona ukuthi bantwana bonyazi lapha eSwazini nihlezi kanjani nilungisane ngoba umyeni usesondele phela ngoba kungayiphutha uma kukhona umuntu osahlezi ongasondeli lapha ekhaya azobona ukuthi kwenziwani akakho umuntu ofanele kufika nemthwalo esezemhlanganweni engazange afika azoshalela amabala engazange afika azopenda engazange afika azoxova udaka engazange afika azoshalela egcekeni ebese fika nemthwalo athi ngizemhlanganweni umhlangano ulungiselwe ubani ngoba abantu abacenta amabala nabapenda izindlu nabakhalesa isitezi nabazoplasela lolu udonga angalufica ubaba lolu udonga lunje abantu balapha eSwazini akho ngisho amen uma ke behleze emakhaya labantu baseSwazini sizofika nobaba thina ngaleli yalanga sifike sibabazi ihlazo sithi hawu bantu baseSwazini lo luyadonga ubaba walushiya lunje usenze wabo uyafika futhi walifica lunje akuyona yodwa ke imali bantwana benkosi ezumsebenzi ngoba eManazaretheni sengiwasebenzile kakhulu ngisuka phansi nawe eBushumayelini namhlanje ngisasebenza ngaze ngime ngoba ngisisebenzi sikaShembe aManazaretha nomkhuba ukuthi uma kucela imali anikele ebese ehlala emakhaya athi hayi sesanikela ingani umshumayeli imali samnika izokwenza konke akunjalo Manazaretha imali ayiwenza umsebenzi imali ayixova udaka imali ithenga usemende ilethe lapha egcekeni imali lethi ihlabathi la egcekeni ebese kufuneka izandla zabantu abazoxova lolu udaka ngalosemende wemali yabo nikhona abangcwele ukuthi unikele awugcini lapho ukusuthi sengikwenzile konke awukakwenzi uma ungakafiki uzoba manapha upende ube manapha udaka usebenza ngayo leyo mali yakho noma ngabe kawunikeleke uze nesithukuthuku sakho uthi inkosi uyangibona ukuthi angifihle lutho imali engekho kodwa ngilethe mina uqobo lwami ukuba inkosi ungilobe nami uma sebizwa amagama abangcwele abanikeleyo kuthe noma ngakhipha ngamali kodwa ithukuthuku sami nami sibe khona kule yandla sizonikhuthaza lokho nje bantwana benkosi akukuningi thina nje kusilethe kulezi indaba silethwe ukuthi uthi uShemba sibe munye sibe njengebumba likaSemende kusuku uthukela kuzongena eSwazini ke kula ekhaya sinomsebenzi yethina owodwa kweminingi imisebenzi siyobuye sisebenze ngelinye ilanga okwamanje sisebenza umsebenzi nje wephepho ukuthi uma uShembe sefikile eSwazini inkoma zibe khona engenisa umhlangano inkoma zibe khona zokuvala umhlangano ngoba uShembe usifundisa into enkulu wasitshela ukuthi noma ungakho iziteze ingakanani ezinhle kangakanani uma wehlulwa impepho leso siteze sakha sinamsebenzi walutho wathi uma uzodoja imali yephepho ungayinikeli uthi ngiyakha wabuza ukuthi wakhela bani umuntu othi wakhela uShembe kodwa engayikhokhi imali yephepho Ilo ndaba nje ke silethe lapha ntobani bantwana benkosi ukuthi njengoba uShembe ethi sibe munye nje sizobheka ukuthi zikhona yini inkomo zempepho na ngoba into yokuqala okufanele basiqinisekise ukuthi khona uma efika uShembe ethi inkomo befundisi sokuvula umhlangano bangabamba befundisi beyeka kuthiwa bayikhona ezokuvala baba yikhona
azizokwehla emthini manazalethe ingcwele, azizuqhuma phansi etshalini zizoqhamuka kubantu laba bathi abanalutho, bengenalutho futhi ngempela. Kodwa bengenalutho, uma uNkulunkulu umthanda awulanduli uthi mina anginalutho, ngoba uyohlezi uphofu impilo yakho yonke. Uma nje walandula bathi abashumeli basifuna imali zonke insuku, abathi zoyithathaphi, mina anginamali, niyangazi mina ngisebenzi, angazi kanjani yonke lento uNkulunkulu kanendaba nayo. Wothi Nkosi, uyangibona ukuthi angifihle lutho, kodwa ngiyathanda Nkosi ukunikela imali engekho. Wayilandula imali ngoba yoba mpofu impilo yakho yonke. Owanikela ngesifatini uyena okwathiwa unikele ngaphezulu kwabo bonke abantu, ngoba wanikela ngokugcina owayenakho, akakhodlanga, akashongo ukuthi uNkulunkulu uyangazi ukuthi mina nginalutho. Kwathi okugcina owayenakho wanikela ngakho uNkulunkulu, wathi ithi Inkosi uJesu, lona unikele ngaphezulu kwabo bonke abantu abanikele, ngoba unikele ngokugcina. Mhlambe wena unayo uzoyikhohlwa. Anginayo imali engahlwa abashumayeli mina, anginayo imali ezohlwa ngobani, banikeze uma beyidla indaba yabo leyo, kodwa wena kulotshiwe ukuthi le mali uyinikele. Ngeke ngikhulume ngomfelokazi la eBhayibhelini engake ngafunda ngaye, owathi uma umprofeti uElijah kubulawa abaprofeti kwelinye izwe la eBhayibhelini, uthi uNkulunkulu kuElijah wathi hamba Elijah ubalekele emzini omfelokazi, uhambe uyocasha khona, wathi ukhona umfelokazi engimiyalileyo ukuba kondle. Wayesho uNkulunkulu ikhona imizi yamakhosikazi ami kahle ayenezinto zonke, kodwa uNkulunkulu akayethembanga lawo makhosikazi, wayiyeka imizi yayimihle, wakhomba umuzi omfelokazi ongenandoda. Wathi hamba wena mprofeti ungene emzini omfelokazi, khona umfelokazi engimiyalileyo ukuthi akondle. Wesebale kuElijah engazi ukuthi uphikelephi, wahamba uElijah nalomfelokazi kamtshelwanga ukuthi ubani, wafica inkosikazi ngaphandle komuzi icakathi inkuni, wayesekhuleka wathi mame, wathi ngombile umuntu kaNkulunkulu angiphuzisa amanzi, kanti lo mfelokazi lithi iBhayibheli inkosikazi yabeka phansi iqhala lawo lezinkuni, yahamba ekhaya iyokha amanzi, inika umuntu engamazi odlulayo, yathi laphi kanjeyana, wathi uElijah wathi mame, wathi nasesiswini ngilambile, uphathe ucezu lesinkwa. Sho kumfelokazi yayisiphenduka le nkosikazi, yathi hawu umuntu kaNkulunkulu, njengoba ungibona nje ngingumfelokazi mina, ngifelwe indoda, ngisele nengane yami eyodwa, ngeyomfana, eyokuqala eyokugcina. Lapha endlini yami kukhona amafutha okugcina asemancane, nempushana encane esisele. Njengoba ngitheza inkuni nje, ngiyokwenza amaqebelo nganokugcina, ngidle nengane yami bese siyafa. Kanti inkosikazi yethembekile uNkulunkulu. Ungaba nemali kanti abethembekile uNkulunkulu. Ungazeya wena uthi ngumfelokazi kanti uNkulunkulu uyakwathemba. Angisebenzi mina, bayazi abashumeli, kanti uNkulunkulu uyakwathemba. Athi uElijah, hayi mame, noma kunjalo kwelo mpuphu yakho yokugcina, hamba ufike wenza amaqebelo engana lawo, ubuyise kimi ngidle, ubusudlake nengane yakho. Ayavele yabona inkosikazi ukuthi hayi isilingo lesi, kodwa ngeke ngisiphendule. Waqonda ekhaya inkosikazi, yafika yenza amaqebelo ngana, yabuya nawo yawanika umuntu kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli yathi mayibuyele endlini inkosikazi, yahlangana amafutha esegobhoze ephuma eminyango, yahlangana nempuphu isiqhiliko ophisweni, sekunempuphu eningi ngaphezulu kwempuphu yayo yokugcina. Ayibongwe inkosi, ngoba uNkulunkulu kabheki ukuthi unemali engakanani, uhlala endlini enjani. uNkulunkulu ubheka inhliziyo. Manje kuyeza uthumekile, bazokubona nemali benayo, bathi asinayo. Asho umuntu enayo athi anginayo, kodwa uNkulunkulu uyabaza abethembekileyo, uyabaza uNkulunkulu azobathinta, athi noma ungenayo khipha wena leyo gcina. Ayibongwe inkosi.
Ayibonge inkosi. Ayibonge inkosi. Sizokhuluma lo ndaba Nazaretha. Ukanani nendaba zezimpi zokulwa. Nayibona idemoni lixabanisa amaNazaretha ligcwele wonke umhlaba. Lifuna umuntu ochithileyo la. Bangachithile uzogcina usinawo usuhlanya ngenxa yabantu abahlanyayo. Kwangathi lapha eSwazini leli demoni echitheke emhlabeni lingefike eManazaretha kulelisu. Uma likhona sifuna ukuhamba nalo sishiye ngendlela. Nisale nibe munye. Ukuze nithande unyazi. Ngoba nehlukene yolilahlo uJawo. Ngeke nimsebenzele uShembe uma nehlukene. Ningavumi. Ngoba le moya wenhlukano wakhulunywa ngawo sikhona emzini wasebuhleli bantwana benkosi msukwana insizwa ethi ayihambe eThekwini yabona umuntu oswafa eqhamuka yayikhona emngcwabeni wakhe. Yathi yabaleka lensizwa wathi lona ebonayo wathi hayi sibanibani mana ubona mina impela awuphuphi. Mana ngutshele nawe ungabaleka ubona umuntu wamngcwaba umbone mina ilanga libalele kanje. Ithi lesizwe masikhuluma kulona hayi sibanibani ungethuki njengoba ungibona nje yithi impela yimi impela wangcwaba usibanibani sibaningi sikhishiwe ezulwini kuthiwa kasibuye ngoba basekho abantu abale esihogweni ngenxa kaShembe osefundisa abantu ukukholwa. Thina kuthiwa kasibuye sizongena eManazaretheni siwafaka umoya axabane ukuze angaye ezulwini. Ngoba kaye umuntu kuShembe oqabelene eNazaretha elinye. Awuqabelene namuntu wena la kulendlu. Niqabele. Kuyekeni-ke namhlanje ucabana. Kanti-ke banjalo abahlali beliphakathi abenamisana bekwanele wanala emesozo lesikhathi amaNazaretha ibane munye phela lezothanda aboJehova amaNazaretha ibane munye munyane zothandwa uJehova. Makhona oqabele nomunye suka khona namhlanje uthi mfowethu cela ungithethelele noma ngabe uyena owekonini. Suka namhlanje nje uthi ingane yakwethu njengoba luyeza nje unyazi ngifuna usifice thina siyinto eyodwa nawe noma ngabe ngangikwenzeni ngicela ungithethelele. Akho ngisho amen. Ngoba ngifuna ukuthethelela. Ngani ngizolahla uJehova. Ningahlali lehlukana nizolahla uJehova. Lo msebenzi kaNkulunkulu eliwenza la ekhaya ufuna abantu okuvuma ngaphakathi enhlizweni zabo. Ongekho ewuphethe uqhamuka umuntu eyisitha sakhe awunangubani. Sakonakeleke njalo. Noma ukhona uzosebenza kwaqhamuka nomuntu ongamphiwe awaqhamuka usibanibani kwavele kwangathi kwathi ngikhiphe ebomvu inyongo. Ulahlile njalo. Inkosi busisa bezwile amen. 203 shumula la ikhasi tabelele wona inkosi busisa uphama ngoba ingcwele. Ubaba umfundisi umkhonto yosibusisela. Oh, Kamanazara,